Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Channel is simple. Siyaxoxa guys. Season 8 awakapheli. Season 1 to 7 uyawuthola ku Showmax. Kodwa day uthi oh mayeni yadina because akazamukele umuntu noma ngabe akazamukele noma Khumalo also sana sami kulo season 8 ke sihlehla no season 8 siqala season 8 siyahlehla sak season 1 uma ngwabe sizwe ngaye ithi unkosikazi ongakwazanga ukuthi ongamukelekanga ongakwazanga ukumamukela kahle umayeni and uyakwazi ukuthi akukho mnandi ukuba unkosikazi uzogana ubaba sevele eganile like le setup uma ngabe indlela ichaza ngayo uyayibona ukuthi ime kanjani ukuthi vele akekho ozothi halala ngena ke intombazane na uphisi wakho kanjani uma ngabe loyo uthi uyaqonda lokho so owambona ebangcono phakathi kamayeni noMacele kwaba uMacele kodwa akahlala eMzumbe right uMacele futhi lo nkosikazi esingasazi isizathu sokuthi why engahlali eMzumbe kodwa ngoba silandela lesi video sibadala ezinye izinto noma singeke sibe accurate ngento esicabangayo siyabuka nje ukuthi uMacele mhlawumbe akathanda ukuhlala eMzumbe because kunobunganekwane obuningi obungaxoxa iTV show ahle mhlawumbe ngegama lesizulu elingeke libe right bukhona ubunuku kodwa ngoba isikhathi side manje ezinye izinto kusesimele zithathwe ngenhlonipho kodwa into oxoxela yona uyakwazi uyibona ukuthi hawu yazi lento le ayikho clean unclean but ngoba sesiyibuka mhlambe 15 years later 16 years later sengathi clean size kulento ke mina ngichazela wena nento engiyichaza futhi angisho ukuthi iaccurate kodwa sithatha lento esho umayeni manje ku season 8 uthi yena maye ugana vele indoda ekipitile iversion kamayeni le asibeke kwiversion yamayeni ukuze ke sibe nalo kwamkela esimbona ukuthi ungenaphi mhlambe beyikhona yini indawana encane isikhala sokwamkela ini futhi because before sisona umuntu ngejourney yakhe asixoxela yona singakwazi ukuningi sizokwazi ukuthi sisolani mayeni mayigana ke esuka kubo esekhokheliwe ilobolo because kweminye imndeni uyakhokhela ilobolo eliqualify umshado ngokomthetho waseSouth Africa kodwa kube ukuthi lo mndeni uthi isiZulu ke sithi mawukumndeni lo othi ke inqubo yabo eyesonto kube ukuthi imigomo nemithetho yesonto ithi kudlulwe kwilobolo kuqedwe zonke izinto angithi ingapha ngesiZulu ilobolo eSouth Africa liqualify umshado asiyilungisele liqualify umshado kodwa into esiyithola kwijeni kamayeni ulotsholiwe waba unkosikazi ngokomthetho waseSouth Africa kodwa kwaqedwa ngokuyidingo zakubo before eyohlala uAbe kanye noMseleku eMzumbe yingakho yena eyakhe indaba ithi unkosikazi ofike eMzumbe wafika kuhusband ohleli ngokipita kuchaza yena ukuze ke sizwane sizoba kule page lokuthi sisakhuluma ngomayeni kodwa ke ngizochazela lo othi akamukeli umuntu uma kumayeni ufika eMzumbe ufika manje eunkosikazi ngokuphelele ngokwesibongo sakubo ngokunqubo yesonto lakhe base kwenzakalani ke umayeni eunkosikazi akanalo izwi elingaphezulu kwalo husband ukuthi manje yini lesiyenzeke eceleni ke because bebengahlala endlini eyodwa lokho ngiyakucabanga ngoba angekuboni kupossible kunendlu ehlela unkosikazi kunendlu futhi enye uhusband abhizi kuyona akha umuzi wakhe nomunye ambona ezoba unkosikazi wakhe sisebenzisa isu likamayeni because ke into ebuka umayeni ekuleli gceke elilodwa nalo husband wakhe umkipito ungapheleli ke lapho lo mkipito kuphinde kwenzeke futhi because uMseleku uthi isikhathi
uma ngabe asempilweni yakhe ngaso kube khona la isithembu singaphili or umshado. Sizwa uMakhumalo ethini-ke ebala nge-sacrifice enkulu. Wahlala noMangwabe esayi-girlfriend. Ukuveze kuphi uMakhumalo lokhu ukuveze ku-season 6 ebala ukuthi if ephinde yenzeka lento endlini yakhe kuzobe kungenzeki into entsha. Unkosikazi ongenzeka ukuthi njengoba usefika la emzini ufika nengane, useyiphethe ingane because unayo ingane nalo baba. Ngale kwenye indlu uhusband wakhe wenza lokhu athanda ukwenza. Like ubuka imovie thina esicabangayo ngokomqondo ngoba phela basixoxela into asebedlule kuyona. Ngichazele-ke isithando sami like ingqondo enormal nenhliziyo enormal u-accept ungena kuphi? Ku-accept ingqondo yokuqala or ku-accept inhliziyo yokuqala, like asiyenze le maths ndawonye sizwane. Unkosikazi okhishwe ngeziyalo ukuthi eyihamba kwemzini wara wafika. Mayefika emzini naya imovie like yena akayixoxi njengakuthanda ukusembu yinto ayiphilile. Hawu akamukeli umuntu like bekuzokwenzeka nini? Iyiphi iphathi mhlambe eshesha kuqala ingqondo noma inhliziyo? Like lento ofuna ukuthi wena bekufanele ukuthi ayamukele ngesikhathi yenzeka. Phela manje lento siyenzeka uyayibuka and mayeyibuka mhlawumbe uzotshela ukuthi cha, yabo mhlawumbe mayizama ukuthi uyayi-addressa izoba into yokuthi phela manje vele khona u-first wife othe ngena nawe, nalaba-ke bazongena after wena. And njengoba belana emakubo kuyaziwa ukuthi bakhona bala because bayangazi emakubo, bayazi futhi ukuthi ngizobalobola ngizobashada. Lona-ke esimlalele le nganekwane akayibuki ku-TV njengathi uyiphilile i-experience yakhe. And mayizokhuluma nge-experience yakhe sifuna ukulalela mhlawumbe sisho ukuthi hawu kule phathi unehaba kuleli. Mina sithando sami ayikho into ezosidida ngokuthi isine-make-up phakathi. Ngiyazi ukuthi abanye bakithi kune-make-up phakathi bacabanga ukuthi ngikhuluma ngale make-up efaka ebusweni. Ngikhuluma mina ngokuthi into eyinganekwane ibonakala ukuthi inganekwane mase ngoba isibekwe yaba yi-episode yakuMzansi Magic kube sengathi yinto into esingayizwa emphakathini siyibabaze, kodwa manje ngoba isibekwe yaba yi-episode nestori sakuMzansi Magic sesizoqala siyifake izinto ezingekho. Into ebabazekayo iyababazeka, into eyihlazo iyihlazo, into eyamanyala iyamanyala, ukuthi manje seyiqhubekile impilo. Kodwa mabethi page 1 asihluleki ukubona ukuthi cha kwaku-unclean khona. Kodwa into eshodayo sabona ukuthi babengekho kabadala ngoba ezinye izinto zilungiswa abantu abadala. Njengoba namanje siyabona ukuthi esikhaleni sabantu abadala kulo muzi kukhona uMacele noMayeni uyoyibamba ngelinye ilanga because if uMacele noMayeni abekho kunenganekwane ende nje eqhubekayo. But mayiqhubeka ibhalansisa iside elilodwa lemali, kodwa bona ubunganekwane uyabona ukuthi hey inganekwane kanti manje mina sengibuza kulo othi-ke uMayeni uyadina because ayekho azowamukela wena uMayeni nje siyakwenza uMayeni sikufake ey'cathulweni zakhe khona nengane yakho kini-ke bathe hamba kuye kanhliziyo ngiyise because umshado lo uyawufuna. Nange uhusband wakho usebhizi-ke manje because uhusband uya-assessa kwezinye izindlu zakhe, une-assessment ayenzayo. Le assessment ufuna ukubona ukuthi obani abanye bazokhwalifaya kulesi sithembu after wena because laba abazokhwalifaya uzolobe baletha-ke ebathesta ukhona egcekeni elilodwa. And mawuyibuka le movie kunento yokuthi phela understand ngoba wena u-second wife or third wife, and mawukuba u-third wife bayeza abanye. Ngaleso sikhathi wena unkosikazi or umakoti omusha ofika egcekeni o-expect ukuthi uhusband wakhe enze izinto ezithini nezithini. Kuyinganekwane khona kodwa kuyisimo esicishe sibunjalo. Manje mase ngibuza-ke wena as unkosikazi omusha kwenzeka kanjani
ubuhlakani obungaphezu kwakwenza lokhu oba nakho uma usuhlala phansi uthi, oh, lento le i-right kahle kahle iyona. Ayikho. Yabo ukuthi manje ufuna ukuthi wena into engekho uyenze ibe khona because ngingamfuna umuntu o-understand-ayo no-accept-a isimo esikanje ukuthi ukanjani. Ngiyamfuna ngazo zonke iy'ndlela because ukukhula komuntu ngisho usuhambe uyoshada uyalulekwa, kodwa zikhona ezinye izinto noma kuthiwa ethula kodwa uy'buka ukuthi hawu, kwakuthiwa ethula kwenzeka into enje. Angeke uzame mhlawumbe uku-correct-a-ke indlela okwenziwa ngayo izinto la ukhona as unkosikazi, uyibone ukuthi ezinye izinto ziyihlazo. Yes, kune-vision yesithembu, but why kufanele kwenzeke ngalolu hlobo? Uma yena-ke uhlale no-husband wakhe obekipitile, noMangwabe noMakhumalo asebe amakhosikazi manje, angilindele ukuthi ngowakho umqondo ubone ukuthi wena ngesikhathi uMangwabe noMakhumalo behleli ndawonye, umayini wayebuka yonke lento ethi, oh shame, kwaze kwakuhle-ke, so amazing, mina ngenze njani-ke zonkosikazi omdala, because kumele befile at home. Nabo futhi bebengenandaba nokuthi kunonkosikazi la okhona ofike ney'ngane ophuma kubo, bajwayelene ngokuhamba kwesikhathi, bafundana, bajwayelana, sebejwayelana. Angazi ukuthi laphaya ekuqaleni ubani bekufanele encinge omunye, emncingele ini, kodwa ukufunda omunye umuntu sebendawonye bakwenzile, nokuthi mhlampe be-adjust iy'ndawo ey'dinga uku-adjust bakwenzile. Manje nina nifuna umayeni angabi umuntu, abe yilento eniyikhandayo engeke izize yenzeke, engekho futhi ayi-exist leyo nto. But umuntu onormal izomphatha kabi leya nto ukuthi uno-husband okipitile and igunya lokuthi akipite ngoba kuyigcebeki lakhe. Izinto azenzayo futhi uzenza ngoba uzenza ngemali yakhe. Kahle kahle ukhona as a wife but awunalo izwi lokulungisa izinto ozibona ziyi-wrong. Aphinde futhi alwe nalama-values alo husband, nale background yalo husband, because u-husband yena unayo into yokuthi ikhona imfundiso encane angayazi because yinto angakaze ayibone. Mhlampe indlela apicture ngayo umshado akufani nokumayini, yena ophile wakhula ngaphansi kwabazali abashadile, balakha ikhaya ngey'mfundiso ongolwazi oluthile, nenokuba no-husband yena ozothi uGoGoFlow. Mhlawumpe kungenzeka ukuthi uGoGoFlow wayengazi wayephekisa izinto ezayikhulunywa yingane ngoba wayefukamela ingane. Kuba kanjalo-ke. Ngizohamba ngiyokwenzela isibonelo somntwana kaGoGoFlow, uyibuke le nto ukuthi konakalaphi. Noma ngeke phela sisibonke abantwana babanjalo ngenxa yokukhuliswa ugogo nomama. Yena omunye ekhule ebe nento ethile ngaphakathi kwakhe. Ayibuke futhi i-right, aze ayiphile, aze ayenze, futhi aze ayibone ukuthi kahle kahle yena uNkulunkulu. Nabantu abazoba seduze kwakhe bazokwazi ukuthi uNkulunkulu wabo ubenzela i-favor. So qhubeka ngelinye ilanga ngoba izosuka ibhimbe le nkulumo, kodwa bengibuza ukuthi wena unkosikazi buzokwenza njani? Kwakhiwa isithembu, husband wakho onemali, husband wakho ke wavula isonto kwasho kwagcina. Inganekwane ezinde, bye.